Ngiyabingelela kakhulu umfundisi Nyema, ngibingelele baba umfundisi Habele, ngibingelela abafundisi bonke abakhona phakathi kwethu. Kwelihle igama lokufela kuKristu Jesu. Igama umama umfundisi ukhulumayo ngamthanda kulo Jesu wangenzela umusa. Angokuba kuqede bazalana ukubona, ngicela nihlabelelisa nje nomhlabeleli egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Bakhona Look. sifake lezi zinto Look, your phone is